Izwe mfana wami, ngiyakutshena mina, funa wazi boy ukuthi angikusabi nawe, nawe nawe mkhonyovu, angikusabi. Uyogcina ukuba umkhonyovu. Uma ungifuna ehawini, uzongithola ehawini. Uma ungifuna kwenye indawo, uzongithola kwenye indawo. Njengamanje solungisa izwe, solungisa isifundazwe, solungisa i-South Africa. Asidlali la, asidlali la, asidlali la. Ngibingelela kakhulu kumphakathi wakithi namaphethelo kwaZulu Natal naseNingizimu Afrika yonkana jikelele. Ikakhulukazi ngifuna ukuqondisa nje inkulumo ebheke ngqo kubaholi be-IFP. Mina njengomholi, njengomongameli wamabhinca, ngicela nje ukuthi ngiqondise ukukhuluma ngokuphandle kokunanaza, ngaphandle kokuthi kukhona into engiyincengile engingeza ukuyilungisa kulelizwe. Njengamanje mina ngizolungisa sonke isimo ekufanele silunge kulelizwe njengamanje. Njengamanje mina ngihambile ngayo Friday laphana, ngibizwe umphakathi wakhona ukhala ngey'nkinga eyi-serious ke zalapha ke eMondlo. EMondlo laphana ke eVryheid, ngaphansi komasipala waseVryheid, uthola ukuthi laphana i-district yakhona umuntu oyiyona injini yokubola ephehla amanyala lapha eVryheid u lokhu njana ubaba umkhonyovu Khumalo, umkhonyovu Khumalo. Lo baba ngangimhlonipha mina kusekhona umne wabo umfo ihwanqa, umfo kaShatha, elalukwazi ukumlawula, limnika lesoka sokuthi impilo yakhe iye kanjani phambili ngoba ene career yepolitiki. Lokho akwenza njengamanje kuyangidumaza kakhulu ngoba ngisho umfowabo lalele khona ngeke ayijabulele ukubona umkhonyovu ebulala izwe ngomkhonyovu elandela igama lakhe. Ngiyaqala mina ukubona umuntu abe negama elingamanyala, aphinde futhi naye bese enza amanyala elilandela njengoba linjalo igama lakhe. Lento eyenziwa umkhonyovu laphana, ufike laphana kwakhishwa lo mfana lokuthiwa ulokhunjana uMaphisa. UMaphisa noma naye besingaqondi ukuthi wenzani, kodwa okuningi okuhle sikubone ngoba engasekho kwi-administration yaseVryheid, kodwa okuningi okuhle bekwenza kahle. Ekube ngijabulisa futhi bekuyimeya ebisiyencane. Emveni kwalokho ekhishwa umkhonyovu, waze wamuhubha, wafuna ngisho ukumbulala, behlangane noThula Sizwe. UThula Sizwe wonakele, umkhonyovu noThula Sizwe bonakele ngoba uThula Sizwe, isizathu sokuthi ayiVryheid ngalesa sikhathi kwakuvikela i-intellectual property yakhe, okuwoSpar abawu-2 lapha, ilo semall le abaphuca umhlaba wamakhosi bakhale ya mall, baphinde futhi kuzoba uSpar oseMondlo, bese kuzoba uSpar useLundi. Uma usomabhizinisi bezongena la bethi shi, uyabona, ngizonitshela mina, uThula Sizwe ukhetha uMotlala weNkatha, uyena omosha yonke into ngoba esebenzisa amandla emali, esebenzisa amandla okubulala. Usebabulalela abantu baningi, kodwa igazi alizingelayo njengamanje yelami behlangene nomkhonyovu. Umkhonyovu lapha kwamasipala eVryheid sekuwaKhumalo, ihlobo zakhe zisebenza khona, umndeni wakhe usebenza khona. Akho ngisho yedwa umuntu wangaphandle oqashwayo lapha, i-administration yonke iphethwe umkhonyovu. And then ngaphezu kwalokho yena uphethe i-district le kade iphethwe uThula Sizwe, le district okuyiyona emoshe yonke into, yadla yonke imali, inesikweletu sika 500 million. Uyamajina ke u1 billion ongena kumasipala wase Zululand, okusho ukuthi u500 million wonke uyahamba uye esikweletini. Le mali ade bekhankasa ngonyaka odlule ngayo, ngonyaka odlule, isho ukuthini leyo nto? Ngithi ke mina, umholo njani umkhonyovu okwazi ukuthi uthi umphakathi owavotayo ukhalazela izidingo, uhambe uthathe ulisebenzisa ilungelo lawo uye estradini, yena njengosopolitiki, njenge-district mayor, athi yena usungule yakhe imashi yeNkatha, beyomasha against the community? Hayi, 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 ngane zakwethu, mina ngidelile mina, bafana bakithi. Hayi, ngidelile, ngane zakwethu. INkatha ayinabo abaholi, iNkatha ayinawo bosopolitiki, iNkatha ineyiwengu, ineziphukuphuku. Uma ningaboni ukuthi umkhonyovu uyisiphukuphuku, wenza umkhonyovu, aphinde futhi enze sure ukuthi bonke abantu bakwaKhumalo bayasebenza lapha nezihlobo zakhe, aphinde futhi azosisa ngisho iy'thole eke zomzala bakhe eyisiselo oHlabisa ngoba evikela isimo sokuthi angakwazi ukuthi alokhu nje axosheke kalula ngoba wenza i-corruption. Usisa iy'thole lapha kuHlabisa, irobot leli eliphethe ukhokha uCogta national. Yini leyo nto leyo eyenziwa umkhonyovu namanyala mani lawo awenzayo namanje nje? Umholo onjani esikhundleni sokuthi uye emphakathini uzwe izikhalazo zawo? Kusuka mina uhlelo laseMachunwini, isiwengu, sihambe siyolalela phakathi komhlaba ukuthi kwenze njani. Ngizoqhamuka nama solution, ama solution ngizowenza and ama solution azokwenzeka. Lamanyala enziwa umkhonyovu kusukela namhlanje, ngithi mina umphakathi wonke oseFred namaphethelo naKwaZulu Natal jikelele yazala isiqiniseko sokuthi uThula Sizwe nomkhonyovu bangamanyala, ama-vampire afuna igazi, awafune ebuholi, awafune ebulungiswa. Ungawomasha kanjani ubhula isihlangu uzothi ufuna yonke into wena? Uzovikela usomlomo, uzovikela imeya? Imeya kuwumsebenzi wokuthi eke umphakathi ukhalaze.